Haleluya. Ayikho into ehlukanisa umuntu nezono zenzayo njengokutshela umoya engcwele noJesu nobaba uNkulunkulu ninobabili. Elakho kuthini? Bayibhele. Elamnithi ngena. Uvala. Ema lo mthemba besomthandaza la. Uright. Kodwa uright njengalowa ya. Wakho ninobabili. Amen. Wahlala iminyaka ungathandazi la ukuhlala khona. Uzoba ngumsindo. Amen. Glory to Jesus. Ngoba uyabona lento ehlulayo. Ngesikhathi uba ngumsindo la. Iyajabula. Ithi uzobuya phume la. Uzobuya phume la. Uzobuyela kuyena. Ngoba uzange usho lutho. Ngoba ukhona lo muntu othe mawuguqa uthandaza noma uyema uthandaza. Wathi kazi uzosho yini ukuthi usahlela. Ucela ukuba inkosi imsize. Ngoba abantu abahlebayo ngeke bawubone umsozi. Be careful. Asikade abazalwane ukuthi izinto ezibhalwe kule ncwadi siyozifika ngomhla wokuya kwenkosi. Ngeke kugcine kusontwa kanje. Ngeke futhi esihambe sonke kanikani. What next? Bani uzohamba? Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Ingozi ngoba asilwazi usuku nehora. Musuyilibazisa kunento ekwehlulayo. Uzokhuluma lokho. Uzokhulumela umoya engcwele osehluphekile mfundisi. Abantu banye bagcwaliswa ngama-50s ngomoya engcwele. Baze bagcwaliswa nangey'limi. Ujesuka nje wewudelela umoya engcwele wangawulaleli. Wadla izolo sowumtshelile. Wavele wabanga umsindo ngey'limi. Umoya engcwele lithi iBhayibheli leli lamakaze lakho lithi uyahamba la ingalalelwa khona. Noma umfundisi noma udikoni noma umvangeli. Uma ungawulaleli wenza njani? Phela konke engavintshelwa yilutho akahlale enyameni engamlaleli. Izokhulumela yena ebusuku. Kule minyaka abazali nakule generation sibuka into enkulu sifunda into enkulu emaphepheni ngabantu abakhuluma ilimi bengakhona. Yini indaba na? Haleluya. Ukuba nezilimi umphumela ukuthi nomoya. Kodwa uma sewazi practice noma umoya ngcwele sehambile uyaqhubeka uyikhulu. Kulesi sikhathi bazalwane sikhonza namadimoni. Sikhonza nesatanism. Ngenxa yokuthi izwi lenkosi asilifundi. Uma silifundile asilenzi. Ukhona eBhayibhelini lami nakwelakho. Ibani abalenzayo. Izwi. Ingozi umuntu bazalwane namhlanje othi umbheka noma ukhuluma noma yini nje efikayo. Ukhuluma ngathuli. Ukhuluma kusukela ekuseni lize liyoshona. Ekhuluma izinto ezingakhi umuntu. Akunokuba zakhe. Uyazi ukuthi umzalwane ongafakazi ngoJesu. Makufika umzalwane la iphenduka. Uyena oqala omngani wakhe. Wonke umuntu ongenawo umthwalo wokufakaza ngomuntu akaqali ashumayela uqala afakazi. Glory to Jesus. Uma wamkela uJesu ungena ubufakazi. Bokuthi khona izinto engisizakale kuzo. Kunabantu namhlanje ababefundisi engabafakazela baphenduka. Ifakaza ukuthi uJesu wenzele empilweni yabo.
kakhulu uma kwagcwaliswa ngomoya ingcwele ngoba umoya ingcwele akahlala enhliziyweni ngoba yimbi uhlala kule nyama sokufunda lokho uyabona njengoba inyama yakho ihlula wena unezono nje zakini kaMkhize nakadlamini okuthiwa wafuza u-anti ubani njengoba undinda kangaka nje wafuza uselina akekho umuntu ohlukana nezono engatshelanga uNkulunkulu ukuthi inkosi nazi isona ungabatshela abakhokheli kodwa be careful ukugcizelela ukutshela uNkulunkulu ninobabili ngizokugcizelela lokho badala ninobabili umtshela ukuthi inkosi lento ngeke ngithi ihambile ibuye usukuyibona baba ibuye haleluya ngisize Nkosi ngoba ngiyazi ukuthi izulu akulona lesonto lami uma wazi bazalwa ukuthi akusonto ezulwini amanoma niyazi bazalwa ukuthi akhomsho lo mfundisi omncane ezulwini uyagcina uba umfundisi angazi noma niyazi lokho abanye abazalwane bakholwa bejabulisa befundisa amjabulise kuze kufike usuku lokufa umfundisi akhuluma azashaya phansi ngonyawo ekhuluma esidumbini kuphenduka abantu emngcwabeni wakho wena sewushahe ayideni oh my God my Jesus amen ngizothi bantu bami uJesu before abethe uthi kubalandeli bakhe uma ngingafi betabuka bengafuna shome abethe uthi uma ngingafi ngeke niwuthole ngiyabona lo moyo ngedlala ngawo makhono uJesu wavuma ukulenga haleluya ngoba efunela thina izulu haleluya uthi Jesu uma ngingafi ngeke ngimcelele umduduzi uyofika musu practice ilimi umoya ingcwele ungawutholanga akulona ibandla lelimi leli ibandla likamoya amen Jesus glory to Jesus uyazwakala nje umuntu enketeza kete uzo Jesus bangela thina umsindo umoya ingcwele umuntu alisho phela umfazi noma indoda lithi umuntu umoya ingcwele umoya ingcwele mayifika akakwenzi ubona izifo zabantu nezono zabantu uphela unyaka ethi nalo ngeke ungene ezulu nalo Jesus akakakusheli lezi abanye abantu that's why umoya ingcwele mayifika umuntu uqala ashintshe nangaphandle haleluya glory to Jesus amen sekuyena umoya ingcwele lo profetisa abanye abantu efika nje kuwena esefikile kusho iBhayibheli uma ifika nje umsebenzi kamoya ingcwele ukushintsha impilo yami ngakubona kweyami impilo Jesus angisayintombazanyana nje encane no-13 years i-teenage ngaqala ngashintshe impilo niyazi phela uma uyi-teenage la uqala khona nje uyaqala khona ukuthanda abafana wafika umoya ingcwele waqeda uthando lwabafana wayaqhubeka kangazi phela ukuthi ungibizile uyangithuma ezweni lonke namhlanje into engiyibonga kumoya ingcwele mina nje namhlanje mfundisi angisaceli lutho uqondene nami
ithi Nkosi ngicela ngoba konke okudinga ibe nako nginako. Amen. Without ukucela. Amen. Mangiguqa nje ngithi ngiyabonga baba. Jesus. Ngingasho lo uyabonga kuphela 2 hours. Ngiyabonga moyingcwele. Ngiyabonga baba ukuthi wangifundisa umfundiso omkhulu. Njengoba wangitshela wathi uzonitshela nengingazange uzokuniphi izulu ngoba wena ufuna ukukholwa uJesu ezulwini nomfundisi wakho awufuni ukulalela umoya. Umoya ngcwele abafana ugadele nyama. Abantu ababili laba elithi Bible bamlelele. Umisinyama nomisimoya. Uyabona mawenza izinto zenyama khohlwa. Nayizolo umuntu olathi ekhuluma. Wocima wenza izinto zenyama. Ashinto nje engelutho. Umoya ngcwele. Ngizoqale ngiwashe eqali ngineke khona ngizothi ngithandaza ingubo zibe zishawa umoya seyiphelile indaba yakho. Mina ngikhuluma ngento enkulu ukuthi umoya uzoletha iprofeta khabo yambona nje lo muntu uhluphekile le malana nje lemayana ona ulambile muphe hawu kanjani nami nje uJesu ngikhuluma mina ngezinto engidlule kuzo. Ngiyakucobelela kungena umfana ephuma kofuna itoho wathi ucela amanzi wayidlula yonke imizi weza kohlala mina uJesu wathi ngicela amanzi ngizocela amanzi ma wathi manje ulambi uJesu ifriji akukho ingane zikhothuluze konke ukudla kuvuthiwe khona izinto nje wathi moyile khona u50 rand lo kade uphiwa umzalwane izo uJesu nike wona uzobona ukuthi Satan umakhupukela kuJesu entabeni akasaba mina Jesu phela ngakhipha kweshumi ka50 rand ayile ngamnika u50 rand wonke ngathi mase ngiya esikhwameni ngiyofuna imalini okweshumi ka50 rand 5 rand Amen. wathi manje uzokwenzani ku5 rand uJesu elani Nkosi mnika lo 50 rand wonke amen isikhwama ka50 bakhipha 50 rand semkhaya lentana ngoba akukho ukudla okuvuthiwe la nesinto ingane zabe zisilezi esikoleni ngicela ubone ukuthi uzo Nkosi Nkosi ngizokusiza namhlanje ungazikhohlisi hey balele ehayigesi abantu bebezikhohlisa njengathi wadansi udansi umoya ingcoliso wahamba ekhuluma nawe kuswele ekuseni ize liyoshona ekhuluma izinto ezimelene nale nyanga ufuna ukuzokwenza izinto ozonconywa ngazo la isonto isonto bazalwana kulona izulu isonto isonto nje libasize esonto uNkulunkulu kodwa ngiyalithanda leli izwe lithi ibani abalenzayo ningabi abalizwayo izikhohlisi. Namhlanje ivangeli into nje yabona
emhlabeni ehlekiswayo ngenxa yokuthi bazalwane siyalifunda iBhayibheli bese siyalivala bese uphila ngendlela oyithandayo. Esikhathi ngikhula mina kwale South Coast Potchefstroom emakhaya khona ngalibona leli bandla likamoya lensindiso lifika nomkhulu uNtanzi uzabe noqala wala eNatal owafika nevangeli likamoya exoshwe esikoleni uthisha ephendukile wagcwaliswa ngomoya ingcwele othisha base bethubela kubahloli bathi isikole sesiyahlanya wafika kusesikhathi sogrant wafika ugrant wamfica sesigubweni ethandaza ngena ngemvu weJesu wamdabula ngemvu uthi waphaphama igazi ligcwele amadoda Jesu wasiyaxoshwa esikoleni Nkosi yayingabikho nemali engaka kahulumeni Jesu wahamba naleyo mpeshenyana ayegcinelwe yona wayothenga iplaza eduze kwelakithi kayibona lensindiso haleluya yini into babeyigcizelela abantu abami babethi sikholwa njengokusho kombhalo akulona ibandla le-constitution yes ibandla esilalela umoya nombhalo kufuneka uyifunde akakafunde omunye uverse 7 kuchapter 15 verse 7 nje verse 7 chapter 15 verse 7 khona sizokwazi bazalwane angifuni ukukhuluma ngeincwadi yabona kodwa ngifuna ukukhuluma ngale ncwadi esenathi ilokuthi amasaladi nisho ngakaqala ukuzenza John 15 verse 7 nje mfundisi lo ndo selitholile akamfundi Abuku Jesu angeka kulungise yebo ngiyazi abuku Jesu abuku Jesu angeka kulungise yebo ngiyazi yebo ngimbalile yebo ngiyazi yebo ngimbalile John 15 verse number 7 yeah uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kimi ngiyacela nithandayo niyakwenzela phinda futhi ba uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kimi ngiyacela nithandayo nikwenzelwe nelakho lisho njani amen elandisha Amen Jesus hallelujah Amen ayikho bazalwane into eqede amandla kungathi awasekho kamoya ingcwele aye njengalawa ayesebenza nakubapostoli ngoba kwabantu ababehlala Jesus amen namhlanje siswela abazalwane abahleli sinabazalwane abaqokene uhlala la asuke ahlale futhi ufuna ukubona abantu bekholwa yena engakholwa uthe umfundisi asikho isidingo sokuthi umulingwa kube wena ofuna kuzoxoliswa kuwo Amen unamba bani wena haleluya amen uJames uthi uma silingwa asikhuthazele emthandazweni umuntu ethandaze lingwa akathandazi silingwa
Uzobuya mfundisi. Baningi kakhulu abantu besifazane. Hey, God. Ufuna uzokhuluma nabo sisodwa. Jesus. Amen. Jesus. Uthe uMongcwele nakho umsebenzi wakho. Oh, Yeah. Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Jesus. Phela ayikho into eyona ibandla njengabantu besifazane. Uma ke kwalunga bona uMongcwele uyaflow. Oh, Jesus. Hey, God. Uma nihlala Yeah. musu ukuthi ukholo uhlale kusathana. Oh, Jesus. Azule nje usathane la thoyela amafuza. Yeah. Azule amafuza lale kwakho baba. Oh, Jesus. Uyazi ukuthi kwakho noma isekamereni noma isekitchen noma isetanini unelungelo ukusa yena avuke kusena ayofuna ukulinga abantu Oh, Jesus. ngoba uhlali Oh, kodwa ufuna ibusiso kuNkulunkulu. oh, God. Abantu bazona baguliswa indlela abahlala ngayo. Yeah. Banezifo ezingalapheki Oh, Jesus. nezithandazelwayo zingaphumi Hey, Jesus. noma ziphumile zibuye zibuye ngoba yikho into eletha izifo njengezona. Amen. Uma nihlala niyezwa akusho ukuthi hlalani Yeah. ngiyakulela izwi Oh, Jesus. kusho umnini wezulu uJesu uthi uma Oh, lokusho ukuthi uyangabazi ukuthi bakhona yini abahlalayo. Mina ngisho kuba umuntu omdala lesonto no 20 years hey, God. namsho ukuhlala. Jesus. Yeah. Hallelujah. Akwethembe nje Jesu. Glory to Jesus. Amen. Let's ask ukuthi kunendoda lapha ebandleni, kunomama lapha, kunosisi lapha, kunensizwa kuleli yabandla ehlala. Hey, hey. Glory to Jesus. Ifonela intombazane isebenza esiqiwini le ekuhluwe. Kade ngishumayele eredweni. Hey, boss. Mangifike ekhaya iyafona. Ngibamba ucingo, bani engikhuluma naye. Imina gogo iyakhala. Imina gogo ngicela ungikhulekise. Oh. Ngithi yeke ukhala phela ungitshela ukuthi ngikhulekele. Mina ngiyena lo muntu othi mawukhala nawe bese ngiyakhala. Ngikhala uzobona wena ukhala. Ungakhala ekuseni lize liyoshona ungakhala. Ngoba mina ngithanda ngiyabaza abantu ukuthi bayakwazi ukukhala bese ukukhalisa umntana. Uma nihlala akekho umuntu ongahlupha omunye umuntu la endlini. Azabuse nabo 12 ngithandazise ngiyaningwa uma nihlala uhleli uhlala uthandazwe kubani. Haleluya. Ngiyabona mawubeka izandla phezu komuntu egula ezulwini kuwa wena obeka izandla. Hey, boss. Noma ngabe umgcotshwa umpostoli ubani akona ndaba nawe umoya ingcwele noJesu ubheka lo muntu ombeka izandla. Oh, Jesus. Lo muntu ombeka izandla uhlala akekho umuntu okwazi ukuphilisa umuntu ningadlala abantu befika la kamafuni babeka amatende bamdonse bathi bayaphilisa. Ake iBhayibheli alikusho uJesu akazangasho ukuthi ngikuphilisile. Yeah. Kholwa kwakho ukholwa kwakho. Haleluya. Kholwa kwakho kwenza njani? Hamba Oh, Jesus. yebona babona uthi nje wehla wena unje hamba so Oh, Jesus. kusho uJesu uyayibona le ndoda lokuyazalwa Hey, boss. Hey. kodwa akafuni ukubeleza ibeleza ngoba kuyindoda enkulu Oh, boss. nepower Hey. sofa babulala lezi mina ngizobaphilisa kulesithathu ngiyababiza lezi ngizobaphilisa unamba bani udlala ngabantu uzobabeka izandla uma indolathi ubani Yeah. uhlala
ngiyatshela uma khona la behlala khona asilungise umhlaba ibandla lemhlubukile umoya ongcwele safuna izinto ezingezosiyathisa ninganibabona eklinini ninganibabona ngengabona indoda yabengidansa esklinini kakhala athi umoya ongcwele uma kunje baba bathi abantu bami bangilahlile haleluya umoya ongcwele bazalwane yawungakudathisa ngelinye ilanga kodwa ave ngaba into ey'nsuku zonke wedansa zonke insuku wena uyadansa tshela umoya ongcwele izinto ezikwehlulayo nakulo mkhuleko akufika isandeni wena usuwutshelile umoya ongcwele ungabuyele emuva nalezi zinto ofike ezikwehlula haleluya glory to Jesus. Niyathi njengoba sikholwa nje kungenxa kaJesu. Ngenicule lo chorus. Yeah, sikholwa nje kungenxa kaJesu. Akona amandla ethu. Sengiyamtshela ke lo mntwana ngithi yini ekukhalisayo. Uthi izinto zami ngiyazilunga. Akazisho ukuthi into zami azifazilunga. Sengabayekisa ke mina mfundisi laba bathi angibathandazele bafuna amadoda akholwayo. Sengabatshela ukuthi akulona ivangeli lamadoda. Akulona nje lokufeba. Ivangeli likaJesu lelafela uJesu esikhona. Abeza abantu bezokholwa ngoba befuna amadoda. Amen. Bayikhona ohlangana nayo. Kodwa ingabe kulo ukuthi uyakholwa na? Hallelujah. Ngithulisa abafana lapha kamashu behlasela obaba abadala. Bebahlasele bethi ubani othi asingeshade. Ngoba kufuneka uma ngabe intombi uyifuna ukushada nayo uzishelele. Ngathi mina umoya wofele. Amen. Yes. Ibandla nje mase kushelwana. Ugcina sekumithiswe. Yes. Angidlela kwamithiswana. Yebo. Ushelana. Baka waphulwa lo mnyango nje. Ushe makwayeni la indumisweni ukushelwana. La insizwa bayifuna ukugana. Ibeke imali. Ngoba yenza ingodi so 3 years. Ibeke imali. Ibisiya baba lathi. Noma kumfundisi baba ngizwe sekudingeka kushaya. Ingakho mina umuntu wesifazane ngethanda umthandazise ucela indoda ekholwayo ngithi wake wayizwaphi umuntu wesifazane eshela indoda. Kusho ukuthi wena ushela umfana emthandazweni. Hayi Jesu. Akushelwana nabantu abantu. Ashelana. Uma khona umfana la ekushela. Njengoba senaba nalezinto. Amafoni. Ubatshela nomfundisi ukuthi usibalulani uyangishaya. Nabathi kuthembisana. Akanalo ilungelo lokukushaya. Ngoba kulona ibandla leyifende. Ibandla lomoya. Amen. Sihamba ngokomoya. Sikhuluma sikumoya. Asibona abantu nje abakhuluma into abayithandayo. Sigqoka njengokamoya. Ungaba ngokuleli bandla thona bahambi ngamakhanda. Ngoba babuye eBhayibheli sikule befundisi basikela ukuthi kwakushiwo kwabaseKorinte. Sikholelwa. Hayibo weJesu. La kule Bhayibheli kukhona umfazi nengixolele laba abahomesisi. Jesus. Mina kwela iBhayibheli akekho umesisi khona umfazi. La khona umfazi oganile khona besifazane Sana. abasekanje. Khona ubaba khona insizwa la eBhayibhelini. Wonke umuntu unomgwaqo wakhe athi ingakholwe njengawo. Akukho uyikholelwa nje. Ivangeli
Mkhize. Hayibo weJesu. Manje masibuza khona. Hey, Ubantu besifazane, indaba wakhoka kanje. hey weJesu. Indaba ingubo zaveza umthinsini. Hayibo weJesu. Indaba amabele amfulwe Yesu. Indaba kwaba njena kwaba njena. Sivumelene nobaba wakithi. Wemadoda. Alikho izulu lakwakho. Mina into emkhathaza njengokubona umuntu wesifazane ehamba nengane eyanayo esontweni ihamba ngamakhwapha. Ingane noma ngabe no-12 years. Ingane ngidinga manje esontweni igqokiswe. Haleluya. Noma izalwa intombi yayizalele ekhaya njengelasho igqokiswe. Ibandla abazalwane indawo ekhethekile. Usuke esitolo uyothengela ingane. Hayibo weJesu. Namhlanje kusonto ngamavesti. Babuye bazoma nabaculi. Hayibo weJesu. Ebandleni bazalwane kunemigomo yomuntu oyibandla. Bezokani akwenziwa imithetho yakamkhizi. Amen. Kwenziwa izwi. Wonke umuntu owamukela uJesu uthi ngacela umoya ingcwele ngoba izwi nomoya ingcwele labantu bayahambisana. Ake ngisho lokho. Nibakade labantu akade abaprofeti bamanga. Nalabo akade bezangoma. Ngoba ayiphumi le moya kalula. Futhi moya ephakeme. Ujafika nje. Abakhuluma indimi njengani. Kanti kucasha lo moya wobungoma. Careful. Hallelujah. Kudinga akhulekiswe ayihlambulule uphume umoya woprofeta. Ungena umoya ingcwele ozokhuluma naye umtshele ngezono zakhe. Amen. Futhi balibulele ibandla likamoya labantu engikhuluma ngabo. Hey weJesu. Abanye bafika sebecebile sebehamba ngeimoto zobungoma lezoprofeta. Avele umfundisi Fiyene mali Jesus. Hey. Fiyene Deba. bafunda uTimotheo uthi ngey'nsuku zokugcina. Yes. Abantu bobanjani abathanda imali abazigabisayo. Uma ubizwe inkosi kakhulu ke nina nishumayela ivangeli. Hey hayi usathane uyitshalile le ndaba yemali. Umukhuluma zonke kusho izinto ezila eBhayibhelini izinto zonke. Hey Nkosi. Khona ukuthi asingazikhulumi. Khona sihamba ngeimoto ezinesonto. Hey weJesu. Ngiyambonga uJesu. Uthi angibanga indoda. Jesus. Wangibiza. Ngikhuluma kanje ngikhululekile. Ngeke ngibe indoda ukuze ngife. Hey, Jesus. Ayikho into elimaza ivangeli emadodeni njengokucela. Amen. Ngesikhathi inkosi ingibiza angakamhlanganisa u20. Hey. Yathi bangikhala. Phela ngiyababona laba babizwa namhlanje abasakhali. Ngoba basibeke becothile bayamthonja. Hawu weJesu. Ezodinga abantu. Hey, Jesus. Eish. Weze uzoginqa abantu. Hey, oh, Satan. Angisiza uJesu. Hey Nkosi. Wathi ngibizile angizoholela. Hawu weJesu. Angikhaliswa ukuthi ngakhula ngiyintandane. Hawu moya ingcwele. Uma washo nami 6 months. Hawu Jesu. Manje baba sengikhulile phela sokutheka ngisebenze. Into engiyithandayo, ngidle into engiyithandayo. Hawu Nkosi. Manje
Engakabi khona phela imali emasontweni. Manje ngizohambe ngidle indibilishi zamakhono. Indibilishi. Kanjani baba? Ngikubizile. Ngikuthumile. My Jesus. Ezweni lo. Akizukuhole. Kodwa ngizokho. Yeah. Wenzani namhlanje? Jesus. Siyangondla. Ungenza njani bazalwane? Uyakondla. Ngqoqisa. Ufaka inyama efrijini. Mangingayithandi ngithi namhlanje ngithanda nipheke ubhontshisi. Inyama ikhona, hayi ngoba ingekho. Uyangondla. Yes. Ngoba uNkulunkulu uthembekile kuye, uhlala kuye. Namanje ugadi ungakhulumi noma imuphi uDoki. Akuyona le ndawo indawo yokukhuluma izinto zakho. Ulezi insuku ubekiwe mfundisi lo myalezo. Uma nihlala. Nkosi. Yonke indawo ihamba kuyo. Angihlali phansi ngakhulumanga ngawo. Ngoba uthe umoya intweni ngisize. Uzobuya uJesu kungekho umuntu. Abantu begcwele amasondo. Kodwa ngekho umuntu ozolizwa icilo. Nkosi. Ngoba abantu abahlali. Jesu. Bahlala emasontweni abo nakubefundisi babo. Alibonge igama lenkosi. Kuleli bandla mondweni likamoya. Umoya indweni ebazalwane. Ngifike uthi usibani uzoshumayela. Uthi mase kudunyiswa. Ngangakabi khona le nsimbi. Kwakudunyiswa. Mase kudunyiswa kushaya izandla. Amen. Avela athi umuntu obezoshumayela. Ngicela bandla aye kulowo bemcelile. Ucela omunye onesu. Jesus. Yezwa bazalwane. Amen. Ngoba wangashumayeli noma ubani. Wangashumayeli umuntu obevele eBhayibheli school. Wangashumayeli umuntu evele emikhubeni yakhe. Ngoba wonke bawuhlabelela. Uhlabelela. Uzofakaza la. Athi kuthula bazalwane. Esicela wesisi noba bhuti. Uzwakala umsindo ezweni nje lapho. Haleluya. Ezweni lapho. Njengokuhlabelela. Akuzwakali indumiso. Kuzwakali umsindo. Ungathi ukhona umsindo kwabana. Wena namhlanje wabiza ichurch board. Aqule lo. Yes. Yes. Umsukele nganje. Into onikela kangaka esontweni. Yes. Uthatha umama omdala, mawubaba uthatha ubaba omdala niphumele phansi. Uyoyilanda ngempela lento ophuma kuyo enomsindo. Yes. Ungekho uqini. Okukhipha umoya ingcwele ngafastela. Uma kukhona umuntu ogulayo uvela mthinta umhlabeleli. Yes. Umoya ngokhona lo moya wamafufunyana. Othi hlenda lapha ngade kinqike lapha. Yes. Utathelele ongabathanda. Abantu belalela iphimbo likamoya. Hallelujah. Enye izinto engihambise ebandleni lasekhaya. Mina ngangigqoka amabhantshi amabili. Uniform. Kwathi ngimlanga kuyinkonzo yesizwe kwakuthiwa ngabutho. Kwathiwa kuvula ithuba lofakazi. Mina ngasukuma ngeza la phambili. Ngase ngutholile umoya ingcwele. Sengibanjwe ukuthi phela ngiyazalwa. La ekhaya ngithobela umthetho. Kathi inkosi yami ngicela bandla lo onomoya omkhathazayo ezela ngaphambili abefundisi bambeka izandla. Phela ngangubani mina ngathi ngambeka izandla. Obaba bambeke izandla. Kathi ngithathi bambeke
wathi u-MC mbambeni lona imkhiphele emnyama ahayi mbambeni imkhiphele emnyama isikhathi sokufakaza manje akushona isikhathi samademoni bazalwane ningagangi ngomoya ingcwele kukhona abantu abahlala ejele la ungazange ungene izinto ziyacwebezela kodwa umoya ingcwele akazange angene wangena abantu wakhishwa emnyango lo sisi baphuma abanye bayomthandazelela emnyango wathi umuntu lapho uhlalele ngoba bakhona abantu abanalento nayo alibonke igama amen msane ukudlala senifikile ngiyalinenga haleluya umnyama yakho isimelene nomoya ingcwele khulu